hungry. Yeah. Yo. Thatha imfundo uyifake epokotweni ufunde imfundo ibuzwa kuba phambili thatha ikhava uzikhave emfundweni alikho isasa ngaphandle ngithi kwemfundo funda clever hambe esikolweni abanye abayanga I'm so tired. Listen, and I understand. You feel like I'm understanding the things. I don't know I'm rushing because like And then like I'm sizocala no. Ngitshela ukuthi basiphe ama form. Mina endlini umama like akazi ukwasana ama form and akumela ngiwasana. No, individual. So I've been thinking ukuthi ngithathe i-gap year. ukuthi singayi college in university and then like yo. But mina ngibona i-gap year it's a good thing because angaka decide ukuthi ngizoyenza ini like I'm still confused in between angazi. I-gap year izosmosha guys. We must make sure we get there. So ngicabanga ukuthi nje manje angazi ngizoyenza yini because kuyafana. Choir auditions today. We need you. I will, but oh, Guys, our dream again. Yeah. I think it's a good idea, guys. Yeah. I want to tell my mom. Asokhuluma nomama. Mama kufuthi amazi sokhuluma naye. Street guys, I don't think uzongibelieve so yeah. Mina nyangena, let's like as-apply emsambeni. Mina ngiyazicula yazi. Uzofunda phambili, bheka, sofunda phambili. Oh, ngiyakutshela. Ngizozama ukukhuluma nomama. Asambeni guys. Mesh na kofa Alexandra nengano kuzifa idena kufa Okay suke mabhozeni mongazi ukuthi uzeleni mina ekaslamu sangafela usheleni ile ntwana ezasekasiphathe sigrome emakhoneni usangajola nalomntana ujika uzibuza umsheleleni suke mabhozeni mongazi ukuthi uzeleni mina ekaslamu sangafela usheleni ile ntwana ezasekasiphathe sigrome emakhoneni usangajola nalomntana ujika uzibuza umsheleleni nkosikazi usafa ujamanzi lawa Nithi ngibone baba asethula buka nkosikazi buka we safa bo sizohlupheka la hawula kuze phela unyaka baba Awuke Skhosha nanka amanye amaphepha la yikwele awukanami awungani yami wasiphazamisa sisebhizi la baba Befuna ngicela ukuthi ekhayeni bangifundile. we kuphi awuyi lapho mntanami kuphi emakhaya Iphi ikhwaya manje mntanami Ngizocula manje. uzocula kuyini kona lokho esikoleni ke Ngazenza zombili ngiyathembisa nawe. we hayi ngeke la ekhaya khalesa Mr. Tulo esikoleni mntanami akwazi ukwenza izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa mntanami akwazi akaze kwenza esikoleni akaze nje yeze uyayazi wena baba leyo nto leyo Hayi. wenza into eyodwa ngesikhathi akaye nje esikoleni esikoleni mntanami Ngizokwazi. ngangeke mntanami kahle khalesa Mr. Tulo la ebalekile yini yini Kodwa mama ngicula ngiyacana. isikole we phambili isikole la uma wakhe ibhimbi nami ngilibhimbi manje uzothi bala ekhaya Wena uyiga- lokho kwakho wahamba kwakule ibhimbi manje uzothi bala ekhaya wena uqinisile baba yaba into ebalekile la Ukhebeleshe isikole ezinye izinto uzobona after angivumi una bakuthini ukhebeleshe ngoba lento zomculo lesimama lezomculo ngeke kulunge ngeke angeke ngisho umqaba manga ngeke sikulunge Mama ngiyathembisa. nangi nobaba akavumelani naleyo nto hayi kahle bo siyakhuluma noma wakho mama ubheke lo mntwana siyakhuluma nawe wenzani ukhalisa ingoma lo mntwana lolo yini lento yenzayo bakufundisa le mama thatha le phone le phone uzithole January le uthole January mntana uqeda isikole yiyo lekwenza ukuthi uyofunda umculo kanti thathe baba le phone izinokhebelesha yena bonisa sayithola futhi lo phone yoza qeda isikole bonisa mina akusizi ukhala akusizi ujaha izinto ezingaphezulu kwakho wena cabanga angeke sibhizi la nobaba siyakhuluma ufuna ukuhamba nomlo manje ulandele imiculo esingayi Energies are hydrated,
and we are all in one motion. How are you? Are you fine, girl? What is your name? Can you please step forward? Say your name is Tandi Gameni. Welcome to the choir. This is your colleagues that you're now going to be participating with. So whenever you're ready, we will hear from you. Thank you. Congratulations, guys. That's what I like. Okay, my guy, what is your name? I'm Sipo. You're Sipo. That's dope. Okay, guys, please give Tandi a round of applause. For my guy here, Sipo, since it's even late, but okay, we hear the voice of Sipo. So now we have selected Sipo also to be a vocalist with Tandi. So guys, these two guys will be joining us as from today, so we can just give them a round of applause as they are our lead vocalists. Sure. The comfort on the mic. I'm living my life, I'm building the future. This is my life, and it's all about the mic. I'm living my life, I'm building the future. This is my life, and it's all about the mic. Yeah. When I'm watching the shining stars on top, I can see my future. So play in your mind, one day I'll be a superstar, and I won't stop doing this until the Lord miss me. Ubanile lapha efonini ukuthi the application was approved, like see basingenile phakathi ekhwayeni, girl. Like I'm so happy because umama mvelo ungivimela ukuthi you know what, my child, go do what's best for you, you know. So cause like ni talented ngalento. And what about you? Yeah, mzala mina mama mhlakazi uvumele lezi zinto lezi. I'm worried because nefoni yami ithathile, so izinto eziningi angikwazi ukuzibona. Like mzala umama wakho asona. Like why aso? Why there? Like afuni vele wenze choir. Akafuni mzala, no babami akafuni. But why akafuni lento le? But why? Because into ithandayo lena, you can pursue your dreams. Like lento le talent lakho, you know how to sing futhi uyazi nayo because endlini uyaqhubula nje ke. Ngibatshela abayifuni. Maybe I will try ngizozake lapha kini ngizokhuluma mhlambe uzokwazi mama kodwa mzala like anye ukhona ukuthi uzifihle kena angakubona lo mama ha saphila
Hey, Martin, for me, I have to take a picture to come back. Wow. Mabawuthi sikela kanjani? Kanjani mfethu ishumi mfethu ngifuna imali mfethu eshi. Ufuna imali kanjani ngaphandle kwe-matric inkosi? Mfethu i-matric ngizoyibona mfethu into ezimbi lezo mfethu ngithola. Ayo, uyamangaza shem. Uyamangaza kanjani mfethu lezi zinto zona akusizami mfethu mina nokubheka ukuthi nje ngifuna out ngithola ngidrope. Are you aware ukuthi everything ifuna i-matric ngumsebenzi ufuna i-matric? Mina mfethu mfethu ekugcineni nalokho mfethu angithola. Into yokuthi sengizabona mina ukuthi ngenzani ama-plan akhona kusipeni nje escape kuphela. So ubona impilo like i-right ngaphandle kwe-matric? Mfethu obviously mina lezi zinto mina kusizami obviously mina bangibheka ukuthi angithola. Mina plan yami is true sengizobona ukuthi ngenzani ngithola. Hayi kodwa sikujaji but no matric qala mfethu. Matric qala kanjani? Yes, you have to have matric. Phela mina like yazi ngicabangeni like ngifuna ukuqeda isikole then. Ukuqeda isikole? Yeah, ngiqhubeke ngifunde. Yeah. Nada into plan for wena ngitshela mina beke plan yami ukuthi mina ngidrop out. So if I ask naye ayikuthi ngiyazingena indaba zeni because ngikhuluma nethu. So mina uzothola kanjani umsebenzi without matric uzowenza kanjani? You gonna hustle, you gonna steal like uzowenza kanjani? Like mfethu obvious yazi ukhrere. Ushmakeba man lento lena engibhemayo man makeba isagcwala mfethu ngishisela umhlophe mayi man ish. Sushiselwa yimi. Amfowami awuyazi mfethu inombolo engifundela inombolo emhlophe mfowami hayi ngale bamba sizonde mfowami sizonde mfowami. Ishise man lezinto lezi zasibhujwana lezi man izo zisifakela unembeza nyana ongekho. Ayi mfowami ayibona. Athi le ntwana lezi angisayitholi intwana yazi. Athi ngithafele yona mfowami. Athi enhle ngithi ngikufake ngale nombolo. Ubanjwa yini mfowami? Intwana lena isaphandi man izinto azisazi kahle ngoline nangohlelo. Wona ngithi ngitshelile ngalobo vume bakho wena ndoda enkulu ngalendlela ukuthi manje ngikufakile kukhakhi wena wayelahliswa wayidonsisa ngalendlela ukuthi le ntwana zakho lezi uyazifatela mina. Yabona nobheka manje wena ugcwalisele inombolo kimi ngalendlela ukuthi le ndlela oyimashayo mina ngisayimashi ngalendlela ngisayizwisisi ngalendlela mfowami awungenzi kanje ngitshelile ngale ntwana zakho ushintsha njani? Yazini inisisandla kule ntwana. Yabona ke manje thinta uzinyoka lana khona. Inisisandla kule ntwana. Uyavulela izinja singathatha umhlaba kaMprofessor ngangeli zoba usephansi. Mfowami ke ngiyagcwala ke phathi ugcwaleke mina nazi izami izaphakama mfethu 6 nango 7. Ayigcwalisela ke mfowami. Intwana lena sinzi. Sayigcwalisela mfowami sayigcwalisela manje. Ivale intwana yakho le ufaka unombolo ufaka mfowethu ngifaka ibhuti ngicela ebhuthini. Ese kungangiboni ngithulile ngilo ngiyaqabanga la. Mfowami nawe uzifakela le ntswele le ntsha. Ukuthi ngazenzani le ntwana. Mfethu uthi uyehlisa. Nangempela salute. Mfowethu yagcwala mfowethu mfowethu salute mfowethu. Yazini mfowethu mfowethu. Shayishala na wena. Asiyele nyoni. Lena yizikanti wena mfowethu wena into zakamfowami. Stand up. Asakwazi ukumashisa ishindazi Ngiyamlisa futhi mdala. Asakwazi ukumashisa indazi. Iziphi mfowami? Yazi thini? Thina futhi. Ithi uyayigcwalisela ufaka icode ne-command. I-discipline siyawokha siyangena lapha yana. Uyayithatha uyayilahlela. Jive. Fetha phatha uqwala Jive. usebenzele isikhantini. Iphi hak. Yenza into ephelayo, yenza into Iphi ephelayo. hak. Iphi hak. Yabona iyo lento leyenza ukuthi le ntwana lezi ziphome ngeningi. Bheka no le ntwana lena manje ufaka yiphi inombolo? Yazini kazi lami. Mina manje ngibhekele ntwana fast nje ngiyenza ikhekhe mara sekuwohlehlayo. Mamela kazi lami. Enkulu wena le nombolo lena kanti uyifaka mamela kazi lami. Mfowami mama inombolo ezokubopha mfowami ngalendlela ukuthi manje ngifakile kule ntwana zakho. Ongithule ke ukhuluma. Salute nangempela. Ithi inombolo le ntwana lezi sisebenza kuzo ngonobangela. Manje lokho asithi thina siyayenza icrown. Ungapheli imoya. Masiloka nje siba discipline kancane kancane. Boma bebeza. Salute. Hawu. Wena uyayishaya ikhwaya wena. Nathi ungafeli ekhwayeni. Zamba kahle izinto ekhwayeni. Fuhambe. Mfowethu abakhuni baseLondon bangadlula kanjena sila mfowethu. Inombolo zikhanya zikhanyela mfowethu. Hello bana. Ya man. Nene shobena man ngike sponsor again. Ya man. Nkosi. Ujwa mboy, wena mona wasukudisa tsela wena. Men o shebile gore nna kwa tsamaya man. Men ne pull up your socks wa faila man. Ka pa batla ruti bag sekolong se sa rona. Ska na re menyere man. Ke tlo tibeka mona we. Ke o blel. Sis. Yo mzala hle
nina ngase nikho emudini uqeda isikolo hle nikhathele. Abo bani? Ngithi abo bani? Like mina ngibe free. Sithi kahle so she's crime. She's crime. Luna ntsele rasa mo skole Awume. Skole spedi. Luna. Usale kaSlam lo. Yamazi girl ngithi uzwana. Ingoma zakhe ngizithanda njani? Uzake uzenda. Bathi wala khona khona. Sijabu busuku bonke kuze khale namaqhude. Yeah, we party all night. Sijabu busuku bonke khale namaqhude. We party all night. Sijabu busuku bonke khale namaqhude. Yeah, we party all night. Sijabu busuku bonke kuze khale namaqhude. Yeah, we party all night. Party all night. Party all night. Yeah, we party all night. Sijabu busuku bonke kuze khale namaqhude. Baby. Like obani labo ophilome nabo vele izona. Ngikutshela ukuthi labantu labo just nje Maya why mengibiza ngifika ngibone ukuthi sengikhona ungazili. Like kwenzakalani ngayo kahle nawe? Yini ngathi nawe ufuna ungiphathe isikhana? wena mawuyenza mina ngithu. Ngiyenzeni ke yini leyo ngitshela Wena ngayo? mama nabangani bakho mina Mfethu, Ndoda, ngiyabamba mfethu. ngikuwami. Into engase understand. Abona ke soshintshekile ndoda enkulu izikhipani ke mfowami. Ndoda enkulu. Lentwana lena since ingasabuyi amalanga. Ngitheni kuwe that time singada kulela kasi lale yantwana leya ukuthi njoba siyilanga ngithi ngiyayigcwalisela wathini kimi. Unyaka uthi 226. Ngiyabona ke ndoda. Smasha ngocrowd sebenza ngecrowd. Discipline. Simango 7 simango command. Amagundane esayidini lawo ikati emgodini wakhe. Yazi Sayishintsha ke thina la le. landa lentwana sizichiphisa. Mfowami. Sisakaze. Thina ke bathi ayijiki thina sayijika ke mfowami. Mfowami ndoda enkulu nazoke ngiyagcwalisela ke mina mfowami. Mathupha ke bazombona kuzinyoka ke manje akithi manje uyangithumela uyijike ndoda enkulu. Ay Azim. Nayi lento engayincane. Yabona lento lekulibele ngibhizi no commander ngilandelana commander lo ayi man commander mana akagcwali bengimfaka inombolo ngimfaka igcwali. Yena ecegisa kanti lo commander wami lo ndeshazini ngizangibasela lentwana zale out lena. Ngalendlela ukuthi manje mina ngisebenza ngicrown zona zingenza ngathi ngiyabhayisa. Bhekazini ngizoyigcwalisela inombolo ke namhlanje. Ngizoyigcwalisela inombolo. Yeah, ngizoyigcwalisela kabuhlungu ngapi le nombolo. Yes. Yes, lo. Zip. Ich Kommando. Wena sandile ngifuna wena. Ngihlokona yini ziphi wena? Ziphi wena? Hello. Ziphi? Phansi Kommando. Ich Kommando. Dala ngifuni. Si, abasho. Ngijwayela amasiko. Mhlawumbe wena ngathi awugwala wena ufuna ngize ngigcwalisele ngawe wena. Ufuna yami inombolo ngishintshe kuwe mina. Ezami ziyashintsha zibe mnyama. Yazi lento engishintsha ngibe bovu. Kommando makashi. Awena man asambe yena ndokhomanda umtshela manje. Chelile ukuthi nje ufake inombolo. Dala ngikutshela ukuthi ngizokubhala umbhalo wena kanti wawufuna ukuba usisi, wawufuna ukuba gogo. Sanguna ndoda enkulu sekufike ngamula masini. Ngamula Faka udiscipline manje. Dala ngitshela ukuthi ngizokufaka umbhalo wena. Sanga lo. 4. Shaya imoto sivayile ndoda enkulu nayi le njalo. Emo. Kwenzakalani ngawo? Khuluma ngikuzwa. Endod. Hey. Iphi ingudla? Iphi ingudla yami? Khuluma indoda enkulu yakhuluma wena uzwa. Hey. Sabela indoda enkulu mayibizwa. Hey. Wena. Ziphi into zami wena? Kamula mfethu ngingene sengibhaziseka ngale mfethu Ngendlela enjani ungabuye uzongitshela ukuthi thatha into zami? ngabona ngigcine sengibhaziseka lapha mfethu nami ngigcine sengasakhoni nje. Hosh. Ndoda Ngabe ngithi ngiyokunda. Wabhayizisa inombolo. ukuthi indoda sayisolve ngalendlela eright. Nina manje nisibona ngathi sabavobe kanti nina kanti yini zini? Manje wena mokukhambani ngawo uphuma le ophume ngakhona yabona ukuthi nawe Nami uyangidelela. mfethu ngicela inhliziyo mfethu ngizange ukutshele Ngiyazikile kanti awumboni ulibe ukhuluma kakhulu. Phosi nayi. Enhle kakusheshe ukhambani lapho emuva. Lo mama right mama. Madoda lesitoko lesikube ngumjida mfethu. Amana avulela iposi yami lapha.
Moto yami. Sekwenzakalani? Mfethu ngigcine sengingena ey'ndabeni zama-drugs mfethu angitholi. And sengigcine sengibhayisa ama-drugs indaba lezo mfethu. Manje yikho labantu bakubambile. Mfethu indaba lezi zama-drugs mfethu. By the way, asiphume lapho. Mina nginekhwaya competition ezayo hle. Mfethu nawe uzongitshela ngamakhwaya mfethu ngilimele kanje maka mfethu. Hayibo akumelanga ngisupport as boyfriend yami. Obvious ngiyazi ukuthi kumele ngisupport mfethu na mfethu mfethu awusangitsheli ukuthi khambani mfethu bheka ngilimele kanjani. Kusifakile Nkosi. Angalanga mfethu ekugcineni maka mina noma kumele mfethu ngibonise ukuthi mfethu ude for mina ngangithola. Nawe kwamele ungibonise ukuthi ude for mina namakhwaya competitions kwamele ngisupport. Mina ngisho ukuthi ungene kuzo lezi zinto ozingene kuzo. Angalanga mfethu ekugcineni mina noma kumele ungibonise obvious singene mfethu sibonisanani ukuthi mfethu ngithi nawe yazi ukuthi 50-50. Ke angisazi-ke mina. Awusazi kanjani mfethu? Hayi Nkosi ngiyashaya. Mfethu Thandi mfethu. Thandi. Action. Mzala ngitshelile ukuthi like uzoyenza like who's the boss? Angithi ngama boss. Yinto si. Mzala ngithi ngishilo ngathi Who's the boss? You're the boss. I believe you. Angithi manje like uyazi nawe mzala. Like into si Shuthi manje asfade ngesekhathi. Ihamba kumathi mama uma uzojabula le. Plus ngiyambona. Ngathi believe Angithi manje ngathi ngiyakutshela ngiyajabula kumona jabulile. Hayi siyabila sijabulile singena bezimnandi manje. Lana certificates kathandi. Hayish. Hayi Esekhwaya mama wafunda nje lapho uzobona ukuthi kwineba. Hayi sijabulile manje impela uyini. Awuyile manje ngempela. I-report Siphasile mama. Uphasile mama yebo. Nani ngiphasile ma. Ish. Usindi akakhona ukwenza makaphasanga makahambanga kahle. Nkosi yami. Maskisi mntanami uzolunga yezwa. Uzolunga sithandwa sami kuzolunga sithandwa sami uzolunga yezwa. Ungaphela amandla sithandwa sami uzophasa ngelinye ilanga yezwa. Hayi siyabonga Nkosi yami ngoba nani niphasile. Siyabonga kakhulu. Niyezwa bantu bami? Yebo futhi sijabulile. Ngiyabonga ngazami. Ngiyabonga. Bekhala mdala.